Uyabona bafethu singakhuluma nje. Kodwa alikho iqembu lepolitiki elingcolise abantu abamnyama njenge-ANC, nelimaze abantu abamnyama njenge-ANC, neliphoxe abantu abamnyama njenge-ANC. I-MK mawubona kukhulunywa nge-MK kudiscourage abantu ukuthi bathande i-MK, kuzanywa ngayo yonke indlela ukulekelela abantu ukuthi bebone ukuthi i-MK umsangano. Mina nje personal mangenza lokho ngikwenza ngokucasuka ukuthi abantu bezosijwayela kabi. Bezosijwayela kabi same people igebengu eseyexabane zodwa kwa-ANC seziyaphuma iqale iqembu elisha, ayigqoki ngisho imask ngoba khona ongathi mayeseya kwenye indawo agqoke imask ayishintshe kube ngazuthi ungomunye umuntu omusha, kodwa lezi ayigqoki ngisho imask seziyabaza abantu bala eMzansi ukuthi bakhohlwa manje mayethande leyo nto ukhohlwa nokuthi ke lowo muntu ke wenzani. Sebeyayazi le ingqondo zabantu abamnyama abagullible. Sibavele beqhamuke bengafake ngisho imask, bazi kahle kamhlophe ukuthi ngisho ukuthi bake benzani ebantwini kuyovele kushabalale lento kube ngazuthi into engazenzeka. Ngoba masikhuluma iqiniso nje, i-ANC idlalile ngabantu kakhulu, idlalile ngabantu ngangokuthi abantu abamnyama khona baphila nento eyitrauma, baphila nento ewugqilazeka, siyaze yaba normal kubona ukuthi uzuyitshela ukuthi hayi mawukhuluma ngejustice eMzansi ukhuluma ngento engekho. Ngisho kungenzeka into embi kanjani kuwena noma kumuntu osondelene naye noma entweni kwiproperty yakho, vele uthuyilwa leyo nto, inhliziyo ibikutshela ukuthi hayi sekufika isikhathi sokuthi ulahle ithemba, vele uphose ithawula, vele ijustice into engekho. Siphila nabantu osekuze saze kwaba yinto nje eyimpilo ukuthi kumele wazi ukuthi khona abantu abangathintwa, khona abantu abazenzela ngendlela abathanda ngayo, mabethanda ukudayisa amaqanda, khona abantu nje ongeke ubathinte, futhi mawuthinte bona i-comeback yabo uzoshawa nje kungenzeki lutho kuphele kanjalo. So i-ANC imoshe kakhulu mawusizosikhuluma nge-MK sesicasulwa ukuthi nje same people abe-ANC sebezokwenza ubuqili, benza ngazuthi akaze bebe ku-ANC. Ngisho omsholozi mabekhuluma kuba ngazuthi loba bakaze beku-ANC, mayikhuluma nge-ANC kuzokube ngazuthi akaze bewu-president. Bavele beqhamuke same man ade enethuba akade edlala indima, akade futhi elida phambili kuleyo movement ye-corruption, kodwa mayesebuya ngapho ubuya ngazuthi akaze sengazuthi sithole nje umholi omusha ovele nje wahluma kwenye indawo kube kuwumholi okade ezenza lezi zinto ade ephakathi kuzo zonke lezi zinto esizibona, ngoba lento le ye-ANC ingagqama kakhulu manje ngoba lesi sikhathi semedia yonke into manje imedia isi-fast kakhulu, isi-effective kakhulu, isigqama kakhulu manje, kodwa yinto vele kade futhi adiyiwesi-ke lokhu esesikubona manje, sibona la khona sekungcono. Abantu abanye sebeyesaba, abanye sebayeka, mhlawumpe mabayeka ne-ANC kwesinye isikhathi iyazama nayo ukuzama ukuklina, kodwa uthola ukuthi yinto engeke isaklineka ngoba bazana ngisho bodwana ukuthi nawe wake amabhizinisi akho ngoba hamba nje wena une-property kuphi une-property kuphi, unamahhotela kuphi, unani, unama-shares kuphi, bazana bodwa yonke izinto eyibenze baze baba rich ngalolu hlobo. Manje vele ukulwa nenkohlakalo yinto abangeke bayinqobe ngoba lento lena yinto ebiyi-culture,
bephuma enhluphekweni nabo from uhulumeni obandlululo, bathi mabengena kwi-democracy in power baphinde futhi bathenga ama-shares basebenzisana nabo abelungu partly ongasebenzisani nomlungu ahlupheke, ongasebenzisani nalabelungu labade akade bekuhulumeni obandlululo. Kwahamba kanjalo kuze ophumelele empilweni because of amadili nabelungu bobandlululo bathi mase laba bangaphumelelanga abayitholile imali bayidla bangaphumelela bagcina sebeyijika bethena uhlangene neStellenbosch wathi beyishintsha kodwa uthola ukuthi wonke labantu laba ungabaletha bayibhodwe lodwa. So manje uzubuke nje umkhwanazi ubaba umkhwanazi waseKZN sebeyamgxeka abantu be-ANC bamgxeka ukuthi ukhuluma lento kwi-public platform. Bamgxekelani ngoba phela umkhwanazi mawukhuluma ngabe ukube mhlambe it's a private company le akayisebenzela ubaba umkhwanazi, ubungasho ukuthi uxosha ama-investors kule company yethu, no lezi zinto bekumele kuba ama-issues avalwayo afihlwa ngaphakathi, mhlambe wenza ikhampani yethu ukuthi ingathembeki whatsoever. Manje this is not a private company, izwe lethu, this is izwe lethu elama-citizen. Yonke into akade ikhuluma lapha eyitshela ama-citizen uyitshela abantu aba-relevant ngoba usebenzela umphakathi. Akasebenzela upresidenti, usebenzela umphakathi. Amaphoyisa asebenzela umphakathi, amasosha asigadile against amanye amazwe mayengahlasela, kodwa citizen bagadwa amaphoyisa SAPS. So manje masigadwa amaphoyisa esenza i-briefing achazela umphakathi about everything what is happening. Yini eyenza ukuthi balwe manje kube ngazuthi wenza into wrong. Another thing, umkhwanazi, I trust that man, very intelligent. Ingqondo yakhe akasangene umkhwanazi, futhi umuntu omdala akasangene nje lento ayikhulumayo ngeke avela asukeleke ekhulume into engekho. With a much of experience akanayo, academic futhi uyifundele, ngeke avele akhulume into engekho. Lento aseyikhuluma njengamanje yazi ukuthi ebengeke vele futhi avele aphahluluke nje abeke umbutho wamaphoyisa ekutheni umphakathi ungawuthembi. Lento ingoba isiqala ukuba out of hand, out of hand, ngoba khona la khona udila khona nezigebengwana nje. Mawusudila nabantu abayiphathiyeni kodwa abasebenza nezigebengu, kusekunzima lapho, kusekumele wenze ngisho abantu bebe aware ukuthi njengamanje amanzi asengene endlini. Ilento ke manje ile position akakuyo umkhwanazi njengamanje. So nje iANC bafethu ngeke yenza ubugebengu bube kuyifashini, futhi ngisho abantu uzwa ngisho ama-comment labathena umkhwanazi uyaphapha ungathi bengambulala. Uvela ubuka ukuthi abantu lama conditions esiphila kuwo asenormali kubantu, asenormali kusukela ngo-1994. Sekuyinto nje enormali ukuthi kube yizwe okungenzeka nanoma yini, kudutshulwe noma ubani, dutshulwe abantu, kuphele kanjalo. Amacala amakhulu ngisho senzomeyiwa namanje basa imindeni namanje iyakhala ifuna ama-answers, awekho ama-answers. Yonke leyo nto leyo ke kodwa abantu kubona kunormal nje ukwenza kwelezo zinto. So nje I don't know iANC bese kuba yilaba abazoba uANC part 2 labathi MKP. Kwanje leli qembu leli ANC ayilibolisile icountry yethu.
liyibolisile i-country ngayo indaba yokudlala.